Mjosti ezingaphambili azosipha leyo award. Ngiyamthemba nje. Ngoba asanawo kaGrade angithembi lokho. Ngathi uzohamba na. Hawu Jehova. Awufundisi lapho. Shuka plus God ukubuza Nkosi yami. Oh, Pastor Mjosti, let's make another lesson. This is the time to forgive you, Lord. Ngiwile kuzobizwa winile. Shule award sezisayishela. Ukala mina mhlawumbe 3 months ephinde ke. Ngijabulile phela. Ngijabulele mahala. Angisudala mina. Sujabulele mahala. Sanibona. Ninjani? Oh, ngabusela mangibona indodakazi behleli phambili. Hallelujah. Ngibusiswa isimo senkonzo yeCliffridge. Sana Lord. Hey. Umuhle baba nasebusuku. Hallelujah. Akanishaya izandla basemcimbini omuhle kangaka. Nokudla bekumnandi. Kodwa ngagcina nini nje. Ke bafika abantwana bezosibuza ukuthi sifuna ukuphuza. Hayi ngitshela ukuthi angiphathanga mali mina. Athi hayi yakhokha. Basha lento ngayigcina phuza nje mahala nokudla mahala emshadweni wami ngo-2007. Namanje sikwelete samsalelo 103,000. Akunzima. Ake abakwakade bonke amakhanda kwi-best supporting actor. Besebeshiwe ukuthi obani? Anikho bona. Oh. Abakwakade bonke emakhanda best supporting actor. Ngiyafuna ukwazi. Hayi, kodwa ngisho ukuthi akuwena. Fana ukhona amathebula. Fana ukhona amathebula. Shayana nisana. Ukona umaskanda benzothi, "Fana ukhona amathebula." Sanibonani. Ngifikela umswandini wakandaba from People Production. Siphume eBergville eMangwaneni. Ngithanda ukubongela ubhuti le movie awine kuyo yimina udirect, yimina uproducer. Ngebhathi lo bhuti owinele award akasekho emhlabeni. Kodwa ke akalande ngokuthula. Ngicela ukubonga i-team yami la engihamba nayo People Production. Siyabonga abahleli bomcimbi. Siyabonga kakhulu. A moment of silence for our winner. Alwehlanga lungehlanga. Can we find stand up, ladies and gentlemen, for the